Yes, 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 yes. Ezasebhobsa. Nanda 4. Leli ibandla lasebhobsa. Ziyabuya ebhobsa. Ngiyakuchazela wena. Ibandla elidumile. Uma ungalazi senkingeni. Bazalwane namhlanje ngithunywe inkosi ithi angizonibikela nayo incwadi la. Amahubo 104 verse 20. Bonga Bongani bafundisi hey ngizongixolela yazi ngiqale kabusha. Bonga uJehova nina yaningixolele akhona amazwi ekhaya. Baba ufuna amanzi noma ufunani? Amanzi. Amanzi mama amanzi. Ngisazi phela baba. Ngisazi baba. Saphephile nje la. Mama umfundisi. Hayi ngeke baba. Athi ngiqhubeke. Ngeke nje baba. Awuze ngiqhubeke ngifone. Sorry bazalwane. Bazalwane. Uthi verse 20. Bongani uJehova nina zingilosi zakhe. Nina amaqhawe akhe anamandla. Sisi lo. Kwenze njani baba? Kwenze njani baba? Umoya. Umoya bani baba? Ihlisa umoya. Ngeke phela baba ngeke ngikwazi. Hawu. Ngeke ngikwazi baba wafunga phela. Hawu. Yebo ngafunga mama, ngafunga impela mama kodwa idimoni nje leli loke lingiphazamisa mama ngiyaxolisa. Amen. Uthi verse 20 Bongani uJehova nina mabandla onke akhe nina zinceku zakhe ezinenza nginithande Bongani uJehova nina zi nina zisebenzi zakhe yonke bazalwane lithi izwi bazalwane uJehova wasibusisa bazalwane ngokuza nabantu abahle emhlabeni kodwa bazalwane hey bazalwane wasithanda uNkulunkulu wasifundisa size sibe lento esiyiyona namuhla Hallelujah. without amantombazane Anilutho bazalwane baba. Anilutho baba. Awu. We baba. Yazini bazalwane, baba ngicela ungidlalela phansi bandla ngenkulu inhlonipho. Hawu usaqhubeka. Baba uNcengwa. Hayi baba umfundisi. Hawu, Baba mama. uNcengwa. Mama umfundisi akwenziwa njalo. Saqhubeka ivesi. Lithi ngisho Kwenze umuntu njani? osadile. Yekela baba. Kumele sijole nabanye abantu. Ngizothiwa sisadile hey. Hey uNkulunkulu wakhanda abantu abahle emhlabeni. Uthi verse 22 nabazalwane ningane. Nangu Jesu nami njalo Jesu ngiyama endleleni enzima nangu Jesu unami njalo noma ngihamba endleleni enzima. Thule bandleni bazalwane. Hallelujah. Ngenkulu inhlonipho bazalwane. Bengisabe sathe nje uma ngumfundisi umfundisi wethu omuhle. Hawu ngeke phela baba. Yini? Kwenze njani? Uhlale phansi. Hlala phansi. Hawu. Hlala phansi. Hawu. Yimina uma mfundisi la, yazi ukuthini baba? Ngizoyifundela baba. Hlala phansi ke manje. Kushubile manje baba. Ungangibambi baba. Hawu. Ngeke. Ugcine baba. Oh verse 20. Ugcine phi baba? Oh verse 22. Hlala mama. phansi sis. Hlala phansi, hlala phansi. Nimeleni, hlala phansi. Shubile ke manje, shumela mina. Hlalani, hlalani phansi ngizolifundela. Amahubo Awu ngeke ke phela ke, ngiyalihwa ke phela. Kumele khumule, shuthi kumele ngikhumule. Yazini, phela uzongiza phezu kweBhayibheli ke manje suka la. Suka ntombi la. Ngithi suka. Ah, Hayibo. Ingane bo. Ayi, amen bazalwane. Hallelujah. Bazalwane, ningaze nilo bazalwane. Sikhona thina. Bra God. Uyangazi Thixo ndim lo. Ngizonithathela indawo bazalwane. Futhi mina nginezwi engilaziyo bazalwane. Amen. Lithi izwi bazalwane. UJesu wenziwa yini bazalwane? Adakwa abafundi bazalwane. Hallelujah. Nami ngithi ke namhlanje ngoba sihlangene la. Amen. Sizofula lelo zwi. Ngoba umfundisi Hallelujah. uzohamba uyothatha iwayini lapha. Sidakwe bazalwane. Bazalwane. Vumelani abantwana beze kimi ngoba umbuso wezulu ungowabo. Amen. Hallelujah. Amen bazalwane. Haleluya sekalela mfundisi. Yebo bazalwane ngoba kade sengishilo umfundisi akenze njengoba sengishilo asijabulise sonke nje sabazalwane. Amen. Ndisomiwe manje thatha indawo thatha indawo. Uma befika kujabula abazalwane ekhaya ekhaya. Uma befika Jabula abazalwane ekhaya ekhaya. Uma befika ekhaya uma befika Amen bazalwane. Bazalwane nazinangiphoxa bazalwane, nazinangiphoxa. Yabona lesihlo senu leselukuthi nithanda utshwala. Utshwala ngebunyise ndawo bazalwane. Utshwala ngebunyise ndawo, utshwala phumelelisi bazalwane. Hey, Mfundisi, ngathi usuyabheda ke manje. Abonye abangilandele ngoba uNkulunkulu walenza lelwayini ukuthi liphuzwe. Abazalwane ade sihleli la. Bonyiwe. Ilanga lishonile, ningilandele bazalwane. Ekhaya, ekhaya, ekhaya. Uma befika, jabula bazalwane. ekhaya, ekhaya. Fika, Jabula abazalwane ekhaya, ekhaya. ekhaya. Noma ihagi phela. Indlu kaNkulunkulu. Noma ihagi. Indlu kaNkulunkulu le. Yemfisa No, nami ngophuza phela- noma wayini. Uhlaleleni ke wena? Ha? Ukwenza abantu abekho la ngifuna uphuza iwayini. Hamba nawo nawo, hamba nawo. Hawu kanjani manje? Hawu kanjani? Yazi kwa wena kuyimanje baba uzomlandela lo sikhinkili wakho. Hawu. Ningcolise ibandla lethu. Wakwayibonaphi nje wakwazaphi ukuthi kunabantu besifazane esontweni abagqoka igqebhezane engaka bheka phela. Yini? Hawu. Isesipotini la ngcolisa indlu kwababa. Sokusikhipha. Hayi baba phuma baba. Ngiyaqoqa manje ngiyavala. Kwa wena uyophuza lelwayini. Uyoliphuza ungaliphuzi baba uyangizwa? Hawu. Cela uphume. Lalela phuma. Ngingaze ngihlanye kwimanje. Ngaze ngihlanye manje. Ngithi Hayi, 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 nedimoni, nedimoni kanti wena. Usungivumela ke baba ikhizi. Wena. Ngiphumeleni. Ehhe.